Hayi ngale ngikoba uma ngibuza uvula igate ngathola ukuthi ungena nomfana la ekhaya. Sekuze kwaba kaningi ngiyibona yenzeka lento. Ungangichazela ukuthi kwenzakalani? Ubalo sokungena naye. Uyongena eroom. Man. Bambe nje kanjalo ungabusaya kude. Ibambe estimela sugijima kakhulu. Yeah. Uma akaceli Uzolala la. Yena noma ungababiza nezora zakho bheka. Ukusala kwazomkhathi uzobuya uzolala la. Uzolala la. Uyangizwa uzolala la. Ngicela ningiphumele Uzolala la. Uzolala la. mama. Wena usuhlonishwa kazindini. Hawu. Nangumzali ngo. Abe namamela. Ngithanga kanjalo. Wekude. Ngiyanibingelela nanke babukeli bayo iBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Elami igama nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngumngwenye komsafokazi Mvuleni. Ngintokazi zalamamkhize kahle kahle ngumamsebenzi Ndlela. Ngiyafisa ukuthi nginamkele kuyona le show le. Namhlanje sibiziwe umama Mthobile. Usibizile kwaMashu wathi unenkinga nkosiyami. Sike sibukele nje ukuthi inkinga yakhe uzoyichaza ayithini. Sawona ma kunjani? Siyaphila ngani nami njani wena? Ngiyaphila nami ngiyacela nje ukunyusele kancane. Yes, ngiyabonga. Mina ngumamntwana ngwaNdlela, ngicela ukwazi kabanzi. Ngiyanibingelela ababukeli beBlack Life TV, uZinhle Mthembu, uMesisi Mthembu. Oshadele kwaMthembu, ngihlala kwaMashu kwaKay. Ngize la kwaBlack Life ngenxa yendodakazi yami okwathi uma kuhamba uyise yaphenduka isilwane engasazi yathatha indoda yazoyihlalisa emzini wami. Ngicela ungidlalele udaba la liqala khona, ungichazele nje ukuthi why usibizile, kungani, nje ungiqale ekuqaleni uzofinyelele kuvutho ndaba. Oh nginibizile. Nginenkinga yengane yami, nginengane yentombazane eyodwa. Yes. Le ngane yentombazane ngihanjelwe umyeni wami ngo-2021. Yeah. Ngasala nale ngane yami. Hlanhla leyo uyise wayeyifundisile. So washona uyise 2021. Yawuthola umsebenzi ingane isebenza kahle. Yeah. Uma isebenza kahle ayisahlala nje emva kokuhamba kwababwayo kwakuhle. Kuthe ukuhamba kwesikhathi hayi ngabona ukuthi khona ungahambi kahle. Yeah. Ngondliwe yona la ekhaya ubaba wayo wengasebenzi umsebenzi otheni owangishiya nemali. Hayi ngibone ukuthi ayikukhona okwenzekayo la egcekeni. Hayi ngizwe nomakhelwane ukuthi kunomfana ongena noMuke igama layo uMuke. Kunomfana ongena noMuke njalo la kwami. Hayi ngithi ngifuna ukuyilandelela mina lento. Hayi kwenzeke ngelinye ilanga ngibabone bengena egatini. Ngibuka ngewindi. Hayi ngimbone ngena nomfana. Hayi ngithule. Ngithi ngizokhuluma naye lo engimzalayo. Yebo. Hayi bese ngiyalinda insukwana. Hayi ngile nkobe ewindini liyenzeka lento iyenzeka hayi ngize ngilithola ithuba lokuthi ngikhulume naye ngimbize Muke kwenzakalani. Angabi namahloni angitshela ukuthi enomuntu wakhe. Ngithi umuntu wakhe umfuna wenzani egcekeni la kwami. Athi ma uthi asihlalephi. Uthi angiphume ngephi. Angitshele elababhlungu ngane yami wathi uma ngiphuma la ekhaya la kwakho uzobonhlobo bani. Kwababhlungu lokho ngoba ngempela amathemba amakuyena. Hayi ucaca ukuthi siyayibanga lento nengane yami siyayibanga lento nengane yami kuze kufika la ukuthi ngithi ake ngishiye ngiye kithi la ngizalwa khona. Yes. Hayi ngishiye. Kunzima ke ngane yami nokushiya umuzi wakho. Hayi ngihlala insukwana ekhaya ngibuye ngithi ake ngiphindele lokhuzeni wami. Hayi ngiseshe komakhelwane kuthiwa nje ayiyaqhubeka indodakazi yami iyamngenisa umfana. Engikuzele la ngizocela ngani zami ngoba mina sengixakekile sengikhathele. Ngicela ukuthi ningisize niyongikhiphela lo mfana ekhaya. Okay. Yebo. Mhlawumbe ngabe usisi lo umkhulise kanjani?
Ngimkhulisile njengoba ngishilo ekuqaleni ukuthi ubaba wakhe bengasebenzi umsebenzi otheni nami bengibamba lapha sekwazi umasipala usakhipha nale sebenzana Yes. yosemgaqweni bengibamba lapha silekelelana nobaba sikhokhe ngoba phela nalezo imali ezibakhokhelayo emavasithi azitholakala zibuye singatholakali zitholakala besibamba lapha le ukuthi ubani nganami ubani enibani NSFAS. ya Yes. ziyatholakala zingatholakali sihlanganise nobaba yasemgaqweni akhiphe naye ematohweni la wenzayo sikhokhe simkhokhele simthengele ukudla ngimkhulise nzima ngibuye ngiyobamba amawashingi emandiyeni ngithole ukuthi ngithole imali yokuthi ngingeze lapha angipha amandiye ingubo ngimnikeza agqoke laphana kodwa namhlanje uzolimisa ukuthi ngondliwe uyena so unelungelo lokuthatha umfana azomfaka la emzini wami. Uma ethi undodakazi ke akafuni yena ukuhlukana nobhuti lo njengoba ufuna ukuthi simkhiphe endlini athi uhamba naye ke awunankinga nalokho. Kungaba nzima ngane yami njengoba ngisho ukuthi amathemba akule ngane yami kodwa yena umfana ngimdinga emzini wami. Kumanje ukuphi usisi? Ukhona ungale endlini yakhe ngingakho nginibizile namhlanje ngoba u-off namhlanje uhleli nalo mfana. Ngicela ukuthi simlande ukuze ngizokwazi ukukhuluma naye. Angikajabula ngane yami. Okay, ngicela sondezela. Sabona kunjani? Ngiyaphila siso njani? Ngiyaphila nami. Mina ngumamtolo ngandlela. Ngiceliwe uma ukuthi ngisondele. So kunodaba angekho right ngalo. Engicabanga ukuthi nawe uyazi usuma yini lengamjabulisi. So ngicela nje siliqale ekuqaleni udaba ma nangu udadewethu. Ngisho noma kuthiwa usukhulume ka50 kodwa ngiyacela ngoba sengikhona and ungibizile ngicela usuqale phansi umtshele indlela ofila ngayo ngento eyenzekalayo ngesimo sonke sala ekhaya. Sawubona muke ngane yami. Yebo manjani? Siyaphila. Ngiyaphila nami mawami. Muke uyazi ukuthi ngiyakuthanda ngane yami. Uyazi ukuthi wena wedwa ingane yami. Yebo mangiyazi. Sihanjelwe uyihlo ngo2021. Uyakwazi lokho ngane yami. Yebo ngiyakwazi. Amathemba ami wonke ngakwabeka kuwena. Yebo. Ya, siciciyela sikufundisa ngane yami sinobaba wakho singathathi intweni. Wasifika isikhathi ukuthi ubaba wakho uyamthatha uNkulunkulu ngasala nawe. Wawuthola umsebenzi ngaba nethemba ukuthi enomuzi kababa wakho ngekufa. Yebo mama. Kodwa nganami kunento eyenzekalayo kuleli khaya. Angazi noma ingoba ilungelo unikezo igunya lokuthi wenze lento ulinikeza ukuthi wena ongondlayo la ekhaya noma angazi. La ngane yami sengizwile nangomakhelwane ukuthi ngiqale ngeza ngomakhelwane ukuthi kunomfana ongenayo la ekhaya. Yebo. Hayi ngathi ngifuna ukuzibambela mina. Hayi ngale ngikoba uma ngikuzo uvula igate ngathola ukuthi ungena nomfana la ekhaya. Sekuze kwaba kaningi ngiyibona yenzeka lento. Ungangichazela ukuthi kwenzakalani ubalo sokungena naye. Uyongena eroom. Man. Bambe nje kanjalo ungabusaya kude. Ibambe isitimela sugijima kakhulu. Yeah. Mina angazi shem ukuthi uNkulunkulu mayesibusisa ngemisebenzi singabantwana sithola ithuba lokuthi sondle abazali bethu ukuthi kube sekudumana emqondweni yethu because how girl angazi noma wenziwe ukuthi uyondla na ekhaya yini kodwa yabo nje esethi nje mana sitimela usugijima kakhulu esho kumzali ngeke bafethe enzani ngenye indlela. Wena mawusulalela omakhelwane ake siqale la sibuyele emuva. Ekushoneni kababa ngithi uyazi ukuthi ngeke ngahlala mina ngingasebenzi. Ngiyakwazi lokho ngangani yami kodwa nganginalo ithemba lokuthi uzowuthola umsebenzi. The time ke lokudla obekuthenga inyanga nenyanga sithi ubaba ashona ubukulala ungadlile. Bengidla Bekuthatha phi lokho kudla ubukuyixake ngokubuza ukuthi wahamba waphuma awunangane anginalutho angiholi grant angiholi luzo ubukuyixake ngokubuza ukuthi labo plastic engibuya nabo ngibathatha phi. Ngiyakwazi ukuthi nabangani ngane yami bengiyitshela ukuthi mhlambe uthi uma babavakashele bakufakele ko plastic ngoba bayazi impilo esiphilayo la ekhaya. Wema inkinga ukuthi udlala imicabango yazi
Imicabango Indaba ubungabuzi. Njengamanje usudecide ukuthi okay-ke manje usuzizwa uhappy. Ingabe uzizwa uhappy noma usuzwe ini yakuthatha yakubekaphi. Sekuyima udecide ukuthi uzongibuza. Lalela-ke ntombazane ngikutshele. Mina ngizokutshela. Angithi njengoba uthi umana lokhuluma ngayo. Yilelo gunya lokuthi uyabonda la ekhaya. Uqale wathi mana Stimelo gijima kakhulu. Awukwazi ukuthi ngasho kanjalo kumzali. Ulethele emhlabeni wokunakekela uma and awukwazi nje. Yabo masuthi nje ntombazane awukwazi ukusho kanjalo. Kumele ngithini sis? Kumele ngithini? Uthi ma. Akasenayo inhlonipho lo. Uthi ma. Hayi ntombazane. Ma-ke ngiyasho-ke manje ma. Engithi uyangizwela ngani? Wema ima-ke ngichazi ima ngilinde njani ngithi nami ngikulindile wakhuluma. Nkosi yami sis. Cela ukuthi angithi ugcine efuna impendulo. Ngicela ukukuphendula ma-ke. Lalela intombo. Angithi wena hlezi uqoba ngamawindi. Wena ulalela indaba komakhelwane. Wangibona-ke angithi ngikhukhusa noSipha. Ngihlala noSipha-ke la ekhaya. uSipha wakaba lo. uSipha. Owakabani? Hayibo ma. Uyabona kuba ufuna ukumazi ukuthi owakephi. Owakabani isibongo. Bengimele ngenze njani? Bekumaluze kumina uzongibuza ungaqhamuka usungibuza ngemvuthu leyo usungwelisa abantu uzongibuza awumtsheli ngani uma ukuthi kwenzakalani. Yindaba kufanele kuze kube uma eqoba ngefastela kuyima ebona. Wenziwa yini yena sisi mezwe indaba ngomakhelwane angangiqondi njengengane yakhe athi nakho umntanami ngizwe ukuthi ungiqoba ngamawindi uqeda lapho yena uyajika uzobiza imvuthu amakhaya segcwele uyabukisa Siphambi kwabantu manje likamkhipheni uyabukisa uyazizwa ingqothovu phela. Hayibo ma kahle wena. Kahle sisi. Hla uphezulu hamba ngesiphi njengoba nakho uma uyadla njalo la ekhaya ngoba nxa ukuthi wena ufaka imali la ekhaya ukhuluma naye kanjalo. Iloko ngani. Cha akukho ukuthi ngikhuluma njalo. Memeze kanje wathathaphi. Wesisi nawe ngathi usayida naye wena. Uzoyena la. That's usayida naye ukuba ubizwe mina ngabe usayida nami. Ubuzo ngibizela ini? Uzongitshela nendoda ekhaya. Wangiyala ukupho kwangithathela indoda yami. Semqashweni emzini kababa ngisho umuzi kababa mina. Umuzi wakhe umalo. Ngibuza ukuthi ke wena ngisho manje emqashweni impepho ngizoyishiselaphi. Uyakulobola uyophuma kuyemzini wakho. Okay shothi ke manje ngeke uSipha safarisheke ngoba nginenkinga yengqothovu ke yebhubesini kamama kongafuni ke ngenza into engiyifunayo. Yini kanti uSipha le anaye enza ukuthi uchoose yena ukhuluma? Hayi ukuthi ngichuza yena. Kodwa umdala. Nangu umuntu obekhulisile. Nawe sisiyima ngikhulume ngichaza ngithi niyangibuza mina ninginike chance ngiphendule phela. Awukwazi nje ngani yami. Awuthuli. Awukwazi. Thula awuyisho leyo. Thula. Lalela sisi. Awukwazi ukuthi ungathi mathula. Sengishilo-ke sengishilo futhi angiyibona inkinga ngisengaphinda. Thula ma. Awuzwa umthetho wakho vele. Okay ke kulungile sengezwa-ke. Sengiyezwa. Waze wathi awusahloniphi nabantu. Awusahloniphi nabantu. Akho right ngakhe ngibizile la. Mase kuba indlela ashawutha ngayo uma. Yabona khona sethi thula ma. Thula ke ntombazane ngikutsheleke. Uvela kwathi ngiyikakele. Yo bafethu ngiyeke. Uma ngekho right indaba engahlali phansi namakhulumi. Ushilo ukuthi nawe nawe. Akheleke nawe phansi. Njengoba uhleli-ke nje namhlanje kusho ukuthi mina ngimile wena uhleli ngimile sikhuluma nje ngimile wena wedwa nje ohleli la. Wazahlala ngani. Hayi baba uyaphenduka emathuneni bheka kutata amakhamera emzini kababa. Bheka isiphithiphithi. Uma into angekho right ngayo ukuhlala nendoda la ekhaya. Yini enza ukuthi ningaphumi? Le ndoda ebimondle felwe eyakhe indoda. Umtshelile ibimondle. Uke wangibuza yini? Ezawudle nje lo dodo ubeke wangibuzani ngoba phela ubaba eshonile. Yimina obefaka igrosa la ekhaya inyanga nenyanga. Bengangibuza ingane ushintana ngiyakwazi awusebenzi. Bengakasebenzi ngaleso usebenza manje. Yebo. Ungaphumi emqashweni ke uhambe ehlala nendoda yakho ukukhona. Njengoba amaphare egcwele nje kule ndawo ekenqeze engezwa mshini ngena ngisemini kobha esale engenela umala. Ayithi nendoda wena ikhona into osayicabange enhle ngami. Ayithi nendoda wena izokuvikela emaphareni. Ngicabangela uma phela ukuthi naye uyadeserve ukuba nomuntu ozomprotect. Kodwa kunokuthi ingakho nje ngazasetha yena uSipha ezohlala la ezomvikela. Ikhona ukuthi osacabanga ngami. Ima. Owaze wahlaza.
Hayibo. waze wahlaza. Ucabangela uma ukuthi avukeleke ngokuthi uthatha indoda yakho le ukuthi uzoyifaka la. Wakwayizwaphi nje Waye wawubonaphi wena uma uzongena ndoda ube nesithunzi? Wawubonaphi sisi? Wawubonaphi? Kini khona indoda, ikhona indoda. Eyakho ke indoda shuthi ngoba nakho iwuzoro fanele Hey akusakhona ubaba yazi. Wengayivuma lento Lalela baba. ke Ngeke ayivume ngoba ezobe ikhona indoda la egcekeni. Angithi azobe khona ubhongoza wala ekhaya. Yini wena ma? Ola lo ngikade uthule. Ungasho lutho. Usiphayisa kondle phithizela no plastic. Ususutho plastic bakheke manje usufuna ukumgetha uthise emagethini. Ayiwindi lo mfana emzini wami. Selfish yezwa. Umntanami ngimkhulise kahle. Samkhulisa noyise kwaze kwabo uyise uyadlula emhlabeni. Ngiyaxakeka lobuhlungu kandlebe seyinabo ukwazi ukuthi ingiphendule ngiyikhulisile kanzima esedlulile ubaba wayo emhlabeni. Yaphenduka into engayazi yaphenduka isilwane. Kodwa ke ngiyacabanga ukuthi njengangibalandile abaka Black Life luzoba khona ushintsho. Awuselfish. Lo mfana emzini wami. Ayi ngiyakubonga ngiyakuvuma. Kunye mina ngifuna ningenzele kona. Akayidawo ke. Akwazi phela ungaphuma. Uzohamba. Ngithi ngisho Uzohamba. Mehamba phela nami Lalela. ngaba Mehamba. We pack and go. We live together forever Kufanele yena. kwenzekeni la ekhaya. Angisho uyachaza ukuthi akamfuni umfana wakho la. Usho ukuthi phela akahambe nani ke. Angithi mina mangiphuma la noSiphas shaya I pack and go. Ngishiye nini emzini wami? Nizobuya Ngishiye nini emzini wami? Hayi uzobona phela ungaphuma uhambe khona ini kuthwale nini ikhaya labadala lapho ntontoni. Uzohlala khona munu. Engizocela mina ngane zami. Ngicela nini khiphele lo mfana emzini wami. Uyaphi? Uzakayephi? Uzakahamba yephi? Wegel. Hayi bo ntombazana, hayi. Waze wahlaza. Hayibo, Waze wahlaza. Sala ngomlilo. Kazi uthini umthembu la Umama ekhona? wakho lo udinga inhlonipho fanele ngabe uyayithola inhlonipho ebuya kuwena. Yebo sis. Asamsendlini yakho. Siyokhipha lo bhuti lo. Lalela. Angimdingi. Manje nisiphelezelen. Angimdingi. Ingakho ngibabizile. Angimdingi alalela egcekeni kwami namhlanje. Uzolala ke. Hawu yena. Webazali. Angihlosile ukuthi nginitshele ukuthi ingane zenu zikhuliseni kanjani. Angikho lapho mina ningangizwa kabi. Kodwa ningakhohlwa ukugcizelela lamazwi athi umfana akahlali entombini. Akunandaba ke noma uselobolile ke noma usenjani. Umfana nje kwakuthiwa ulobolile, kwathiwa kalobolile, akangeni emzini wakubo kwantombazana. Mekuthi uyayithanda kakhulu intombazane yakhe, akabone phela wenze njani. Ayithathe intombi yakhe bayohlala le kude. Untombazana afike ngokuvakasha ekhaya mekuthi akuhlaleki ekhaya kodwa hayi ukuthi umfana ahlale entombini Jesu. Hayi. Mbukeli wayo iBlack Life TV nawe emthandi weBlack Life TV lapha ekhaya. Ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bezimpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16 August lapho khona kuyobekiwa khona emanzini. Abantu befakwa emanzini mahala. Mekuthi uyazibona usuhlushwa imimoya, izinto zakho azikulungeli, mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu, kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze. Woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu. Kuyobe kuhlangana ke e-workshop Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo-6 AM shuthi sekuseni lapho. So okwakho nje wena ukuphatha u200 we-transport, amaqanda awu6, ubisi 1 liter, ibomvu bese kuba umqako. So phumani ngobuningi benu nonke namukelekile. Ngisho ukuthi usuka kuphi wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini awukhokhi imali. So i-information eningi uzoyithola ku-062 219 7748. Kanti ke futhi zikhona nezinsebenzo mekuthi wena ufuna insebenzo yecala, kahle kahle insebenzo ezikhona ngithi ngibalela. Insebenzo yecala, insebenzo inhlanga zenhlanhla noma is a gambling mekuthi wena umuntu ogembulayo. Mase kuba insebenzo ye-abortion or i-miscarriage, mase kuba insebenzo yokubethela. Yes, zonke lezo insebenzo lezo ziyabhukhelwa ke zonke zo4 ngosuku okuyobekiwa ngalo emanzini. Ukungena emanzini ungena mahala kodwa lezi insebenzo lezi ziyakhokhelwa. Okwakho ukuthi ubhuke ku-062 219 7748. Sabani but
Kunjani? Sikhona nathi hayi asizile ukuzokuhlasela. But sicela ukukhulumisana nawe. Ngicela umgqisi mic. Mina ngwamntolo ngandlela. Ngihamba noma ngibizwe uma ngiyacela ukuthi uyamazi. Kodwa uyena ungakwazi wena. Ngicela ukwazi ubhuti ubani? Siphamandla from? Oh, Mashu. Ungahlala sisi. Ngiyalihingwa emzini kaMsimu. Ngiyalihingwa. Bhuti wayehlala la ekhaya ufike kanjani la kwenzakalani? Ngishilo ngathi ngumamntolo ngandlela. Ngibuza ukuthi mina waye uhlala la ekhaya. Uze ngobani la? Hey! Umntwana inkinga la wena babe nangu. Yimini Ngicela ungamkhomba uma, ngicela ungamkhomba uma. Uzophithizelisa amakhamera la endlini. Ngicela ukuthi ungamkhombi. Sihleli in peace. Ubani wempala? Sihleli in peace. Yimina la benifika ney'nkinga la Okay, ekhaya. Ngizoxhumeka kulungile. amakhamera ngizoxhumeka amakhamera nemibuzo engapheli. Okay, kulungile. Ngifuna ukwazi. Uwena nawe uhambe wayolanda sonke lesiphithiphithi la ukuba Angisho manje ukuthi ukhuluma kanjani noma? yonke lento. Angisho manje ukhuluma kanjani noma? Uyamazi ukhuluma kanjani noma? Ufuna la maceke? Laba bafunani uzobala ufunana laba bazofuna Phansi sikwazi ukukhuluma kahle. isekhaya wena la uzongicela uthi Kulungile nami ngibiziwe la. indlamu engazakhelayo namadlamu lawo Ngilalela ubhuti angisho uyakhuluma. Ukuthini uma? Hayibo. Uma Hayibo. Thina sifuna ukwazi ukuthi wena ufike kanjani la. nami ngifuna ukwazi ukuthi nina bangichazele. Sizokuchazela ke thini but ngibuze iqala mina. Ngifuna ukwazi ukuthi ufike kanjani la ekhaya. Pho uhlaliswa yini la ekhaya? Ngize ngimoke ngihlala nomoke. Ulobolile. Uhlala la kwakho? Ngilobolile. Pho uhlala kanjani? Wena wakhuliswa kanjani ukuthi indoda iyahlala entombini? No angikhuliswanga kanjalo. Pho kwenzekalani? wena sisi ungqoshishiliza nje Ngalesikhathi ngiphila. uwe nje onenkinga Ngaleskhathi ukhethe yena ngoba uyamazi ukuzwa. ukhethe yena ngoba amazi Hayibo. ngizokulibaza kodwa ngizokulibaza umkhuba yakho Umuntu omdala. wena imkhuba yakho Yazi sizokhuluma kahle. iyona nto ilethela amakamera iyona nto ilethela amakamera besusa Kade ngisebenza, kade ngisebenza. Ngisebenza mina ubungazi. Kade ngisebenza ukuthi ukudla la ekhaya beqhamuka. hawu tutokuhlonishwa wena Bengitshela ukuthi ingane yami iyazama ebanganeni bayo. Namhlanje Ngithi ngifukele. usesuthi phela ngithi usesuthi imali yakho ufuna uyindawo Yini awuyangivuma Uthe wena ukhuliswanga kanjalo, right? hayi cha ungcolile Pho nawe uyazi ukuthi sisayina ulokufana nemibuzo lasuka hayi yes, sengithule ngilalela. Ngitshela umuntu akathule khona uzokwazi ukulalela. kumele ngabe Usifuna ilungelo. kodwa sesoze siphuma amehlo yini ngempela mzali mina ekhaya angihamba ngendawo wena musuke ungilawule emzini kababa wena musungilawule hawu musungilawula phuma nawe nalaba phuma nawe nalaba phuma indawo wena mgodwa phuma phuma Angindawo. yindlamu Angindawo ngibiziwe. Ngicela ukulalela ukuthi ufuna ukuthini. usiphaka indawo Yabona mina kade ngisebenza. Wathi wabukisa mkengami. Egula efuna uyekena ihlawuliso myekena hlayo Sizozwana kanjani? i-TV loyibukayo imali yami. Lokho kukunikeza igunya lokuthi uzohlala la ekhaya. Ngithi ngithe ngicela ungilalela. Okay, sengikulalele ke manje. Angithi ungawulalelile lakhe isakhe. Yes, sengikulalele nami. Ngitshela konke. Sengikulalele Ngoba nami. angakutshelanga konke. Okay, ngilalele Uwazi uduze ukuthi nazo. ngisebenza mina. Ungitshelile usisi. Ubuwazi ukuthi ngenza yonke into la ekhaya. Ushilo usisi. Angisiyazi ngisasebenza. Yes, ushilo futhi. Okay, njengoba ngingasasebenzi. Kodwa lokho akukunikeza igunya lokuthi uhlale la ekhaya. Okay, sengikulalela. Ngifika mina la ekhaya. Ubhebi wayekhala ngokuthi amaphara amaningi manje ubone. Yes. Ufama wini kwenza yonke emini. Ufanele kuthiwa kade wena owangaba wena. Yes. Owangaba. Mina ngihlala emqashweni. Okay. Wathi bhebi
Ngoba usasebenza. Uxosha yini emqasheni wakho? Sizohlala nawe ekhaya. Emzini kabani? Uzorenta kanjani ningasasebenzi angithi nawe wayidla imali yakhe. Ukuthi njengoba Yinto enkinga besela ekhaya. Angikhulumi nawe. Naye akakhulumi nawe. Naye akakhulumi nawe ntombazane. Hawu. Nangumama bo. Okay. Akuwena. Akuyena. Akho umuntu uzomhlukanisa. Yes, ngicela ungilalele bhuti. Anginawo amandla ukuthi ngikuhlukanise naye, okay? Usuthi usubuza ukuthi usebenzaphi. Hey, ubonile mfazi. Awubonile. Awubonile shem. Ilongazi zalo ngiyaqala ukubona isifazane kodwa Okay. Ngiyazama ukuthi ngilalele ukuthi ubhuti uthini. Ubonile nje ubone. Ngicela ukuzwa ukuthi ubhuti uthini. Ngicela uqhubeke. Ngicela ucasulwa yini? Uma indlela enza ngayo yabo uma wesijikele uzongitshela emzini wakho Emake yes wena okay fine bengahlala naye phansi okay kulungile no uthi akangifuni bengahlala naye okay kulungile akayindawo kusala ilokho akayindawo okay but imani ngithi mina ukwenzile konke ngiyavuma but lokho akunikeza ilungelo lokuthi uhlale la bazohamba namakamera bazophuma naye kodwa ngizomlanda fresh uzolala uma akaceli uzolala la yena noma ungababiza nezora zakho bheka ukusala abazomkhathi uzobuya uzolala la uyangizwa uzolala la ngicela nimphumele uzolala la wena usukuhloniswa kazindini hawu nangumzali bo abe namamenazi abe namamenazi uthuta ukuthi ngiyakuhlonipha uthuta ukuthi ngiyakuhlonipha ngithanga indawo wekuthi wena ngizodila nawe namsazodila la ayiphelile uyabuya uyangindawo ngiyaphi ma ufila kanjani sesidlulile kuyonayo sonke lesi sikhwishi kodwa senze ngizizwa ngijabule ngokuphuma kwakhe emzini wami ngicabanga ukuthi ngizoke ngibe nokuthula sengihleli ungekho lo mgulukudu ebengihlala nawo lemzini wami noma ngingazi ukuthi indodakazi yami izoqhubeka ihlale nami noma izohamba naye lo muntu wayo kodwa ke empilweni ngizoqhubeka nempilo ngoba bese ngifikile eminyakeni yempesheni sengibhalisile sengilindele ukuthi iphume ngizoqhubeka nje nempilo manje ucabangani ngeprotection order ngiyayicabanga kakhulu ngoba ngimthembi lo mgulukudu angabuya noma inini okay ma ngicela ukwazi la impilo zabantu zicishe ifana kungenzeka ukuthi mhlawumbe umuntu obukela le video le naye ubhekene nenkinga nawo le obusibizele yona ungafisa ukuthini kulowo muntu loyo kodwa esaba ukubhalela lezi inhlelo njengoba nakhe esaba imndeni mhlambe uphuma emndenini omkhulu usaba nje ukuthi ingabe bazothini Nkosi yami kodwa uyayifuna yena ukusizakala ungafisa ukuthini kuyena loyo muntu ngingamluleka nje ngokuthi ukuba nezimfihlo akusizi ngoba ngingagcina kulimale wena ukusaba ukuthi abantu bazothini abantu bahlezi bekhuluma kokuhle kokubi wena phumela obala kuze usizakale nawe uqobo lwakho yebo kulabafowethu laba abangafuni ukulobola kodwa bahamba beyohlala ekhaya lentombi kulabo nje uthola ukuthi bona abanayo imali kodwa bafuni badelela nje abazali noma kuthiwa bakhona noma kuthiwa bekho ungafika ukuthini kulabo bafana lapho angazi nokuthi ngithini kulabo lebo mgulukudu angazi ngoba lo bese ngiyitshela ukuthi ngiyayitshela ukuthi ubefuna ukuzodla umuzi wami kanti engeke kwenzeke lokho usakhona usaphila yebo basi ngiyabonga ukuthi uphumela obala ngiyabonga kakhulu ma ngiyabonga ukuthi khona usizo olunye oludingayo ngiyacela usithinte yebo ngizokwenza njalo kodwa wenze sure ukuthi awulali ungadlili yebo angeke
Ngiyabonga. Mbuka lapha ekhaya niyazibolela nani ukuthi siphethe ngani. Mewuthi nawe unenkinga lapha ekhaya, musukuthula, musukucabanga ukuthi abantu bazothini, umndeni, omakhelwane, phuma lapho. Ngeke uze ube right ukuthi wena uhlala ungekho happy kodwa uyabona ukuthi ucindezelekile ngenxa yokuthi usaba abantu. Ayikho right le nto. Khuluma, uthole usizo. Na kanjani ke ngiyathemba ukuthi anizobajaja. Ngiyathemba ngiyazi kuzoniphatha kabuhlungu because kuyazwela nakunini. Ngiya-understand. But ningabe senikhuluma kabuhlungu ngale ndaba kwi-comment section. Asikudingi ukuthi nisizakale ngeindaba zabanye abantu. Okwenu ukuthi nifunde ukuthi abanye abantu babhekene nani mase nicasha ngandlela zonke ukuthi noma nikuvikele noma nivimbe ngandlela zonke ukuthi nina ningafinyeleli lapho because niyabona ukuthi kubuhlungu noma kunzima kangakanani ukuphila ngaphansi kwalesi simo lesi. Ngiyafisa ukuthi ngikukhumbuze ukuthi sisakhona especially namanje esiqale ngomhla ka-16 soze siyophela ke ngomhla ka-26 khona ikhombo yomama khona ikhombo yobaba. So mawudinga i-product ungasifonela ku-062 219 7748. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share. Ngiyathanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikupha imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. Black